then kunomama bakithi ngapha emuva la ngofika kuye kuthe makuhlatshelelwa yes yeza umoya ukhuluma kuye but khangela umoya nje ukhuluma kuye bewukhuzela idlozi elifuna ukwakha phezulu kwelishi ukuyama zodwa kukhuzela umoya ukuyama zodwa kukhuzela umoya ukuyama zodwa kukhuzela umoya mawuhlakaniphile enkonzweni ekukuthipisa mawungena enkonzweni hlala lapho kubheke khona abantu hlala lapho kubheke khona yini lingizwile ake isikhathi esiningi uJehova konke akubonisa khona uphambi kwamehlo akho kuba yilezo nalezo zikhathi athi bheke emuva akithi kodwa ukuphuza amanzi ntombi iyagula le ngingumabani manje benu uyagula uhamba nobani ukuphuza amanzi azokuhlekela elizweni lenkosi Jesu ukuphuza isifo ophila naso hamba